Baba, nangu undodakazi esho ukuthi yena wamthatha ekhaya emva kokushona kwama wakhe. Yebo, ngathi nakahlala ekhaya ngoba uma wakhe akasasekho kulungile mina ngizokwazi ngizomsapota akhule afike efundweni leyo azoyifunda kodwa engingakufuni mina ilokhu kwasevasithi ukuthi akasaye emavasithi ngiyambona mina ukuthi i-right le imfundo aseyifundile. Awumchazele baba, yini enze ukuthi ubone ukuthi akukho right ukuthi aqhubeze imfundo zakhe ko-varsity? Manje into ezodinga ithi angifuna e-varsity ukuthi manje ingane lapha e-varsity zibuye zezinto engekho right. Uthole ukuthi lapho nabo kusenokhona umkhonyana senaye lapho. Lo mkhonyana lowo uyabuya sebuya nengane. Le ngane lena manje mayifika nayo la isazoba umthwalo wami nayo futhi. Cela uthatha leli thuba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV isiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself Omlangeni uMagasela. Sibenyiwe kweminye emndeni base bethi asizivele sizwe ukuthi singakwazi ukubasiza kuyinkinga abasuke abahlangabezene nazo rather. So ngicela uthatha leli thuba ngibingelele usisi oseduze kwami. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Njengoba usuzile Omlangeni uMagasela from Black Life TV. Ngicela banithathe leli thuba bingelele umbukeli bese yazisho ukuthi ubawa kaba. Ngithatha leli thuba ngibingelela ababukeli emakhaya. Igama lami ngingu-Anele, isibongo sami ngwakaZulu. Ngibhalele la Black Life TV ngoba nginezinkinga ekhaya nobaba wami. Okay. Hlala phezulu kodaba ukwenzani ubaba? Mina ngiyingane esiqedile isikole. Ezamaya amatoho kodwa manje ubaba akafuni ukuthi ngiyofunda. Ngifuna ukuthi ngihambe ngiye-varsity ngiyofunda. Okay. Isifiso sami kahle kahle. So umuthi akafuni kanjani, like wenzani ukwenza ukuthi ungaqhubeki ufunda? Ubaba uyaphuza kakhulu, umuntu ophuzayo utshwala. Okay. Vele before ngisafunda isikole wayephuza nje ngizamela imali e-high school ngoba vele ngangiqeda ukubhala ngihambe ngiyobamba ey'tolo ama-piece job yabo. Ngizama ukuthi sibe right naye ubaba. Yebo. So musuzama imali wawuyenzela ukuthi uyibeke for ukuthi nikwazi ukudla? Yebo, ngangibekela ukuthi ngikwazi ukuthi ngithenga ukudla kwala ekhaya kwasekhaya ngikwazi ukuthi kwanaye ubaba ahlale e-right ngoba nami ngithanda ukumbona ubaba e-right, hayi ukuthi eqhubeke lokhu ephuza utshwala nje. Okay, uma uphi? Uma wami usewashona. Oh shame, sorry. So manje uhlala nobaba? Yebo, ngihlala nobaba. So ukuvimba kanjani ukuthi uhambe e-varsity ubaba ngoba phela wena uapplyelayo ko-NSFAS nani noma ubathola u-NSFAS ithini into? U-NSFAS ngake ngamchazela ngoka-NSFAS ukuthi imfundo yamanje sekuba khona ukuthi isikole sikufundise so. But ubaba yena akafuni ukuthi ngihambe ngiyofunda, ufuna ukuthi ngihlale la ekhaya ngithole umkhwenyana ozongithatha ayongishada. How? Of which is ngamtshela ukuthi umkhwenyana ngisengamthola nase-varsity. Ozokwazi ukungithatha ngishade. Why ukuthi kufanele ngize ngihlale ngilinde umkhwenyana azozongithatha la ekhaya? So ubambani wena ukuthi ukwazi uku-apply ngoba phela ungayi-applyela wedwa mohlele eKameroon? Inkinga uvela akhulume amagama engibonayo ukuthi nami angekeze ngiphathi kahle njengoba umzali wami. Akudiscourage ukuthi uqhubeke uapply. Ngihambe ngiyo-apply like ethi nje incwemo uhambe unomphela ungabe usabuyi nje mengihamba ngiyofunda. Manje benginibhalele ukuthi mhlambe ungakwazi ukuthi ungibonisele yena ungitshelele yena ukuthi imfundo iza kuqala 100%. Yebo. Ngiyakuzwa sithando sami. I think into yakho la isekuthenini wena ufuna ukufunda ubaba akafuna ukufunda. Ngase ngiyabuza ukuthi awukwazi uku-applyela wedwa because I don't think ukuthi uyamdinga ubaba for ukuthi uyi-applyele. So usaba ukuthi nizoxabana ngokuthi mokwahamba lapha ekhaya ngaphinde ubuye. Yebo. So yona into ekusabisa kakhulu. Yebo. Iyona into engisabisa kakhulu. Ufuna yena ukuthi ngilokhu ngisebenza nje leyo msebenzi leyo uqashwe izitolo ngibuye nemali, even ngisho imali mengimnikeza ubaba ngiyasave ngakuyena ngithi ngicela ngisavele imali because ngifuna ukulungisa la ekhaya yabo. Hayi ubaba ngivede ngitshela ukuthi usavile kanti usehambile waya laphana kwandle encane lapha akaphuzela khona utshwala. Ahamba akusanayo. Useyangazi nje nane-payday yami ngikuxoxele. Yebo. Akuphuce yini pho imali noma? Ngiyamnika angithi ubaba wami ungikhulisile yes naye. Fanele ngimbonge njengoba umzali wami. But yena imali yami ngaze usuyidla kakhulu utshwaleni. Akafuni futhi ukuthi ngiyofunda. Uneminyaka ngakhona sithando sami if you don't mind me asking?
Anginankinga ngina 23. Awushiye msamncane. Yeah. Okay. Ake senza nje sizama ukuthola ubaba. Siza ukuthi isiphi izathu zokuthi angafuni ufunda. But mina ngicela singakwazi ukukusiza whether ubaba ukhona or akekho ukuthi ukwazi uqhubeka uapply uhambe uthola isikole ufunde. But in terms of ukusaba ukuthi mhlambe ungeze ukuhamba esikoleni ubuye ungasanalo ekhaya, mhlawumbe yona into ekusabisa. Azikho ihlobo ezikhona unabo malume kagogo tontonton. I'm not saying ngifuna ubaleka ekhaya, I'm just asking. No, ihlobo nginazo. Inkinga uyena ubaba ongafuni ukuthi ngihambe ngiyohlala ekhaya kubo kamama. Oh, akathandi. Yeah. Ugogo usakhona. Ugogo ozala uma usewashona. Oh. Yeah. Kodwa bakhona umalume ekhaya. Oh, wakwabacha khona ozwana naye kakhulu wamchazela udaba ukuthi lapha kukhulumele nobaba. Ukhona useke wafika. Wakhuluma naye baba. La kubaba yebo. Wathini? Wathi uyazama ukumbonisa ubaba ke nje angaboniseki. Okay. Wazama ukumbonisa ubaba wamgxosha. Ngazama ukukhuluma naye ubaba ukuthi ena uzokhuluma yona indaba yami ukuthi ngoba ngifuna ukuyofunda baba. Yeah. Sengihlala isikhathi eside phansi and manje ngithathile le decision ukuthi ngimcele nina nje ukuthi ngizokwazi ukuthi ningisize. Okay, sona sami. Ngiyakuzwa. Njengoba izwe la mbukelo Black Life TV usisomncane bekudaba lakhe lokuthi uyakuthanda ukufunda, uyabona ekwazi ukushintsha isimo sasekhaya. Umama akasekho kodwa usehlala nobaba and ubaba kumthanda ngendlela esimangalisa. However ubaba akakwazi ukuthi amsupport ekutheni ahamba ofunda ufuna ukuqhubeka izifundo zakhe varsity. Manje ngase ngiyambuza ke ukuthi yena mhlawumbe ngiyakwazi ukwenza eceleni kodwa manje inkinga yakho usaba ukuthi uma ehamba yofunda ubaba athangabuyi lapha ngoba ubaba kufuna bonkosikazi azala ingane ahamba oshada. Indaba zesikole akaboni sibaleka ngaleyo ndlela. Asenzeni nje azama ukuthola ubaba simlethe la sibone ukuthi yena angasikwazi yini ukuthi asinikeze umhlahlandlela yaphambili kulolu daba and singakwazi ukumsiza kanjani sisomncane sabe somlando baba. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukondla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo Black Life TV. Siqophe sethu sithi inkinga zomndeni. Myself uMlangeni uMagasela. Sesizamile ukumthola ubaba ubaba kasisi. Sicishe ngathi wala ekhaya. Ubaba kasisi kuyena ozobe eselalela ukuthi usisi uzizwa kanjani njobe ehleli naye ekhaya. Sawubona baba njani? Ayi. Sawubona njani? Ngiyabingelela. Sawubona ma. Yebo. Njani ke Ntombi? Siyaphila. Hayi ngiyaphila nami Ntombi. Nangu usisomncane ukhona afuna ukukutshela kona. Ngicela nje umlaleli ukuthi ufuna ukuthini baba. Okay, angakakasho naye ukuthi ke ufuna ukuthini. Yeah, Ngizolalela mina. Sawubona baba. Yebo Ntombi yami. Kunjani wena? Ngiyaphila Ntombi. Baba ngiyaxolisa ukuthi ngivele ngenze kanjena but into engenza ukuthi ngibize ngibhalele uBlack Life TV ukuthi baba awufuni ukuthi ngihambe ngiyofunda evarsity, ufuna ukuthi ngihlale la ekhaya ngoba awufuni nje ukuthi ngihambe ngiyofunda, ufuna ukuthi ngihlale la ekhaya ngilinde umkhwenyana ngize ngithole umkhwenyana. So ngibachazelile ke baba ukuthi kade vele kwasangizama ngikutshela ukuthi ngifuna ukuyofunda since isikole ngasiqeda ngo-2019 sengihlale yonke le minyaka baba ngingafundi. Kanti nami ngifuna ukuthi la ekhaya umuzi wala ekhaya sikhuphula umuzi wasekhaya, ngilungise ekhaya, ngenze izinto eziright for wena ngoba ungikhulisa kanzima baba uma esengekho. Bathi baba wena awufuni nje usho ukuthi awufuni ungibona ngiphumelela ngiba right. Mina baba ufuna ukuthi ngihlale ngisebenze ngikunikeze imali uhambe uyidle uyiphuza baba. Uma sorry khohle ukubuza uma ushona usoneminyaka mingaki? Uma washona ngisase primary ubaba wasiyangithatha ngoba ngangingane intombazane. Oh baba okay ushone ngakwa umuphi unyaka if uyakhumbula? Akuthi angisakhumbuli kahle hle. Unyaka ushona uma wakho? Ngangise primary I think kwaku 20 between 2014 lapho. Okay. Kodwa nje ushone vele bese ngingasahlali khona bengingahlali naye. Okay. Baba
Nangu undodakazi esho ukuthi yena wamthatha ekhaya emva kokushona kwama wakhe. Yebo, ngathi nakahlala ekhaya ngoba uma wakhe akasasekho kulungile mina ngizokwazi ngizomsupporta akhule afike efundweni leyo azoyifunda kodwa engingakufuni mina yilokhu kwase-varsity ukuthi akasaye lapha ema-varsity ngiyangibona mina ukuthi i-right le imfundo aseyifundile. Awumchazele baba yini enza ukuthi ubone ukuthi akukho right ukuthi aqhubeze imfundo zakhe ko-varsity. Manje into ezodinga ithi angifuna e-varsity ukuthi manje ingane lapha ema-varsity zibuye zezinto engekho right. Uthole ukuthi lapho nabo kusenokhona umkhonyana senaye lapho lowo mkhonyana lowo uyabuya sebuya nengane. Le ngane lena manje mayifika nayo la isazoba umthwalo wami nayo futhi. Lo okuyena ayithole kuyena akazokuyinaka. Kusho nje. Ukubone kwenzeka yini baba lokho mhlambe? Ngeke ngikubone kwenzeka. Kuye kwenzeke kubani kwabanye abantu. Njengoba uthi ufuna yoganwa nje vele indaba nginani meyo e-varsity ayofuna umkhonyana ngoba vele ufuna gani awufuna funda. Lo wase-varsity umkhonyana akazokhokha. Akakho into engicasulayo Mengamtholi basuke bangakhokhi bona. Mengamtholi-ke manje uzokhokha manje nje uhlale naye nje bese qede ngo-2019 esikoleni. 2025 manje kuzokwenzakalani? Akayona inkinga mayela ekhaya. Noma agogela la ekhaya. Ngimsengane yami ngempela ulungile mayagugelela owami. Ubaba uyatohoza yini? Ngiyatohoza. So ufuna lebe eza nemali le ayithola ema-restaurant awumboni nje uthisha ngelinye ilanga. Ufuna ukufundelani mama? Kuba uthisha. Oh, uyathanda ukufundisa? Yebo. Okay, usho ukuthi ngiyabhola. Yebo. Awumbone uthisha noma udokotela-ke ezinye izinto mhlawumbe afisa ukuzenza. Uthisha. Ngiyabona ewuthisha kodwa ke manje bengakho lokho bengekho emqondweni wami. Oh. Uyena othanda ukuthi abe uthisha. Ngicabanga ukusho ukuthi ngisazoke ngicabanga ukuthi angahamba ukuya koqhuba izifundo zakho noma angahambi. Sisi yamuzwa baba uthini? Yebo. Uthi usaba ukuthi uzothola abafana laphayana bese ubuya nomntwana ongabusafunda. Yebo ngiyamuzwa baba kulelo phuzu lakhe alishoyo. But baba e-varsity kuya ngokuyiphatha kwakho ukuthi uyiphethe kanjani. Mina nje njengoba ngizobe ngiphumela ukuthi nje ngiyofunda because vele ngifuna ukuthi sibe right. Ngiphumela ukuthi ngiyofunda baba. Okunye nokunye ngizokubona mase ngiqedile ukuphothula izifundo zami. Ngiyakuthembisa ukuthi ayikho into engizofike ngiyenzile ezongishintsha mina njengoba ngikhulisile. Ngeke ngize ngikukhohle futhi angithandi ukukubona ekhaya kuyilesi simo esibhekene naso. Ngiyazi ukuthi uyabamba but uyazi baba kuhlezi ngikutshela izinto engiyifisayo nengiyithandayo. Okusho ukuthi ngizothi angeke ngicabange ngisazokucabange. Angeke ngisho manje ukuthi ngiyakuthembisa. Kodwa ngisazoyicabange. Umama wena baba ngoba ngibona ngathi usuganiwe kusho ukuthi awuganiwe uma kasisi ngoba nasenahlukani noma ugano yena. Ngangiganiwe uyena. Kwakuyena makoti wakho? Kwakuyena manje ngibona ufaka i-ring. Yena wayenze njani esikoleni wagcina ka-10 naye? Uma wakhe? Hayi. Ungafundanga lokho kufunda ukuthini wayefundela amabanga nje amancane. Wakuthokozela-ke lokho wena wabona ukuthi iyona mpilo engcono leyo umuntu wesifazane menjalo? Akukho angenzela kona ongathi kwabo lokho abanomphumela ngaphandle kokuthi-ke nje wangizalela iy'ngane kuphela. Owesingakho sise ey'nganeni zakho? Owesi-4. Okay. Bese bangakhi-ke in total? Bephelele bonke? Yebo. Bawu-6. Oh, yena wesi-4. Laba abanye benza kanjani bona? Sebeganile, baganiwe? Laba abanye abaganile nabo. Ufuna ukubagcina nje sibayeni sakho kuhlezi ngibuza lapha kwakho. Abafana ama-siblings? Ubaba unabafana abawu-3 bese kuba mina nentombazane awu-3. Oh, so amantombazane ami kanjani? Ayafunda, asebenza?
Bayasebenza nje osisi bami njengoba ngisebenza. So menihlala phansi bona ba-happy ngempilo abayiphilayo, wena ufuna ukufunda? Nabo abekho happy but ngibatshelile ukuthi lesi sinqumo lesi ngisithathayo, especially lo mdala ngiyakhuluma kakhulu naye. Ngimtshelile ukuthi lesi sinqumo engisithathayo ngoba ngifuna ukuthi ngiyofunda sikwazi ukuthi nathi ekhaya sibe right. Wase yangitshela ukuthi hayi angisithathe lesi sinqumo engisithathile, but ubaba simtshelanga yena ngoba bengifuna vele kwenzeke kanje. Nabo ba-matriculate bonke. Sonke nje futhi sipasa kahle sizingane nje. Phela nje inkinga ukuthi ubaba afuni niphume egcekeni, ufuna niphume ngomendo. Ufuna nje ubaba ukuthi nje kuze umkhwenyana yena ambone, amlethele iy'nkomo. Into engizokulokhuza ngizokubonisa kuyona baba, kubaluleka ukuthi iy'ngane zakho uyiyeke ifunde zonke futhi. Ukuthi izokwazi ukuyimela ngelinye ilanga zingaphinde iphile impilo eniyiphilile noma. Njengoba besho ukuthi nje ekhaya ikati leleziko. Wonke umuntu ufuna ukwenza impilo yakhe ibe ngcono, yabo. So akwazi ukuthi ngoba ikati leleziko ufuna ukuhlala lapho forever. So if you can allow them, mhlawumbe ngashintsha izinto eziningi nakuwena. And also ngiyakubona lokho ukuthi ufuna baganwe ngoba wena waganelwa. But akuhambi kanjalo ngaso sonke isikhathi. Nokuthi ke ngisho noma kuthiwa bayaganwa kodwa mebefundile uzokwazi nawe ukuthi unyuse nemali yokuthi yabo kwaphela uzosho yabo leyo nto. Manje nibuka ngehlelo lodwa lokuthi bazomitha, bangamitha behleli la egcekeni. Yakwazi lokho? Yakona kungenzeka lakho ukuthi amethe umuntu ehleli khona negcekeni. So indaba ufunga vele badedele bambe ufunda. Ukuze bekwazi ukuyimela ngoba ayikho imali abazoyithatha kuwena, bazoyifundiselelwa o bahlanganisa indlela abahlanganisa ngayo ukuthi bafunde. Kusho ukuthi yabona njengendlela onawe ongiluleka ngayo, nami ngathi mamqondo uyabuya manje uyaqala ukuthi ubuye. Angakwazi ukuthi kuba namandla ukuthi baqhubeke nemfundo, aqhubeke lo ufuna ofisa ukuqhubeka. Abafundi. Mina ngithi nje allow them ukuthi baqhubeke bahambe bofunda, bakwazi ukuthi bakwazi ukuyimela even if kuthiwa bayaganwa. Ngoba ngeke uhlezi usemendweni wabo uyakhula nawe nje usukhulile. Bazodlala abantu besilisa sebeganile bengafundile. Awukufuni lokho wena baba. Akusakwazi nayo ukuthi aziphantele ngalendlela. Akusafana seqala buka noyithathela uma yabo manje ungafundile nje abafana basayingena indaba umuntu ongafundiyo. Manje what you bring in the table is very important now. Ngempela angithi phela abantu ngeke beze belandelana nawe ungaphethe lutho ufuna ukuzodla imali ngaba. Nina vele nisebenzisa izinkomo zasesibayeni zobaba nani yabo kwakulula. Manje akho izinkomo zabantu abantu bayisebenzela. So kubalekile ngempela umuntu kube khona into ayifika nayo azoyibeka etafuleni ukuze impilo iqhubekele phambili. Yakona kunjalo phela. Nawe uzokusiza futhi ongibiza ngelinye ilanga bese bezokhokhelwa nje seba ama graduates uzokusho ukuthi lengane ifundile izosebenzisa ukuthi kusho ukuthi sibongo sakulo muzi sesokhulu unomphelo kuningi azofika nakho kulo muzi. Yabo uthi mibuka ngehlelo lodwa. Ngiyayizwa. Sengikuvule u2 manje baba. Avulekile u2 because mibuka ngehlelo lodwa. Sevulekile. Ngiyavuleka. Manje angazi ngathi manje lento engiyishoyo mhlawumbe ngishaye eceleni because kuyenzeka enye into uyibuka kanti uyibuye site elilodwa bese omunye umuntu akuvulele ukuthi awu yazi ngempela lento umqondo ohlala impilo ophusile. Yebo leyo. So silapha sixabane. I'm so happy ukuthi yena ubaba sikwazile ukuthi sikwazi ukumbonisa ukubaleka ukuthi uhambe ufunda nawe. And nawe kwenza isithembiso ukuthi uma uhambe uyofunda vele uhambe lapha na focus because iningi into ezokudisturba vele wonke umuntu umeqala yonke into usuke yazi ukuthi ufunani mefika lapha na iningi izinto ezenzakalayo udidiseke bese uvela ubuya nengane. Hayi ngiyabonga nje mina. Ngiyabonga kakhulu baba ukuthi ugcina ukwazi ukuthi yena uwamukele lesi sicelo sami engangihlezi ngicela sona. Ngiyakuthembisa futhi ukuthi eVarsity ayikho into ezongishintsha. Ngizoba nje yilo Anele wakaZulu ombonayo. Uzophinde ibuye nje apha ngithini sihamba nawe usuyongibona sengigqoka ijazi lami. Hayi ke kuwena uthi ma ungithembisa lokho ungithembisa kona. Nami ngeke ngisho lutho. Wena ozobuhambile. Kuwena into uzosiphatha ndlela. Kodwa lo ndlela osho ngayo uthi wena hayi uyangithembisa ukuthi phambili uzosiphatha kahle. Angisho lutho nami lapho. Sengothemba mina amagama akho. Nami ngiyawathemba ke. Kodwa yikho ngikutshela ukuthi noma ngabe sonke nje sinakho lokuthi yabo ngifuna ukwenza 1 no 2 no 3 but ubone umqondo wakho usukubetray usukubukisa ezinye izinto inhliziyo ikufonela ezinye izinto kodwa ungakhohlwa ukuthi usuke kanjani ekhaya ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke ufunde into baba wakho akunikeza ibusiso ukuthi ufunde ubuye usigraduate. Then after that ke usungakubona ukukhona mawukuthi yabona ayibambeka impilo
ungifonele mina ngizokutshela ukuthi ihamba wenzani ukuze ungazali kulokho osukwenza Yeah. ngoba ngeke ngikustophe ukufonela ukwenza eso. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi ayizwela-ke nawo umukelo we-Black Life TV umndeni wakaZulu ubaba understanda evuleke elinye ihlo ukuthi azi lento ade ibuke ethi ufuna iy'nkomo yena egcekeni for iy'ngane zakhe ongcono ngabane ziyimithele phambi kwakhe kunokuthi ziyofunda. Siyabona ukubaluleka kokufunda ukuthi kwayena iy'nkomo ingane ingane yakhe emifundela waphela usobe sekwazi ukuthi athi le ngane ngiyifundisile yabona noma ifundiswe NSFAS kodwa phela ngoba ikhulisile kuzobe kuyena bo siyazi ngisisho kanjani leyo nto ezibazali. So I believe ukuthi umndeni uzoba right nosisi omncane u-Anele Zulu uzoba right naye njengoba sinikezwe leli thuba ngiyalixhaphaze-ke abuye-ke nezinto esingayilindele nesingayifuni nezifo on top of that because we always worry about iy'ngane kanti khona nezifo emhlabeni bafethu asibe careful. Thank you so much for watching this episode till the end. Mina uMlangeni Magasela ngiyanithanda siphinde sibonane on the next episode of Izinkinga Zomndeni. Bye. It's the Black Life TV.